Ya bafowethu sanibonani. Ya phunga njalo. Inkosi yezinsizwa zonke phela. Yazi ngifunani? Ukubuza lapha ukuthi nithatha le nto yokuthi uma ngabe kufa umuntu niyajabula jatshuzwa yini? Hmm? Mbuzo wami nje ulapho ngifuna ukwazi ukuthi asuke buyaphi amandla okuthi ujabule uzusukume ujayive shona umuntu. Hmm? Ujimaphi kanti wena? Hmm? Hayi ngiyabuza nje. Ubani owathi uma ngabe shoniwe umuntu uyahamba ayo awubazisa ingubo yokuya esifeni engathi umshado. Thina sazi ukuthi uma ngabe umuntu efelwe uhambe njalo etshekile mase kuyiwe emngcwabeni uhamba unjalo utshekile impela khala uguquke phansi kube nzima ale nto yokuthi ushonelwe ngapha uthulana ney'pitshi hlekisa abantu ngapha awukhali wena. Ah, nasijwayele kabi. Ayikho lento niyathakatha nina. Niyaloya. Hawu. Bafowethu. Mhm. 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 Yabo nje abelungu banenza izinyoni. Abelungu banenza izihlama. Bona abajayiva abelungu babeshonelwe. Ngaze mina bafowethu ngiyibone lento leyo. Nazi ukuthi esifeni kuyakhalwa. Esifeni kuyakhalwa bafowethu esifeni. Uma ushonelwe nje hawu lokhu ugcala uze ushona lena le kukhuluma la. A a. Hlala phansi. Felo nje. Ngala uyajayiva. Ngala uthulisa ingane. Ngala ngidakiwe. Ngala umfazi wakho ufile. Okanye indoda yakho ifile. Wena ubhizi lapha uyadunusa. Hmm? Niwathatha phi lamasimba? Hmm? Leso sibindi nisithathaphi? Ngifuna ukwazi mina. Khomentani ngoba ngiyazi ngihlezi ngikhomenta ngithi. Khomentani ngizwe ukuthi ngithini. Ngifuna ukwazi ukuthi lo mkhubo ukudunusa niwuthathaphi lo shuni? Hayi kodwa bafowethu empeleni manini oh ibuyaphi lento? Hmm? Yokuthi mangabe umuntu efile ufile umuntu ulalele laphana ufrizile siphongo siyabanda nqo wena uyajayiva la ukhuluma iy'ndaba thina silindele ukubona ukhala wena kodwa uyajayiva ubuke ujabulile. Njani? Hmm? Kanjani? Hmm? Ayingijabulisi le nto yona. Mhm. Sengathi emshadweni, sengathi esifeni sekusemshadweni manje. Niyasolisa kodwa. Ukusolisa niyasolisa. Nina ninawo. Ujayivelani ufelo? Ujayivelani ushonelwe? Ya, ngidla ama-chips la, nginibuza imibuzo, ngiyanigiva. Ya, ngipheka ngemibuzo. Indoda onihlafuna kumele kunyakaze ikepisi liphi la. Ubona ikepisi liphi? Hlafuna indoda. Cha, ngiyabuza impela. Nisathabe isibindi sokuthi noma ngabe umuntu efile nijabule. Yini ejabulisayo lapho? Niyahlanya. Nigula ngezinqa. Ngisuthi acha. Nani yaloya nini? Bafowethu, ungabona umuntu ejabula uma kufa umuntu, uye umbulale. Full stop. Ujotshiswa yini umuntu efile? Hawu. Ngifile mina, ngicingana nepassword yefoni yami. Sikhothakala. Baba yini ke?